Sanibonani, ninjani? Oh, thina esahlala sibuzwa njalo ngabantu emsebenzini. Cha, ngike ngabuza omunye ubaba futhi wayesengixwayisa. Uthi ubaba lona mzukulu kuyingozi kangakanani ukuthi umakoti ayiphopothe angene emshadweni eyiphophothele wafaka izinkopho wafaka izinzipho. Ngathi baba ngazi. Wayesethile ubaba lona mzukulu ungayivumi lonto ukuthi umakoti axhume inzipho, umakoti afake izinkopho ayiphopothe ebusweni. Akudlala emshadweni mzukulu. Kufunakala umakoti original. Kufunakala umakoti njengoba wayezelwe enjalo mzukulu. Akufunakala izinto ezixhunyiweyo nezinto nezinkopho ezifakwayo emshadweni. Emshadweni uthi mzukulu umakoti akangene enjalo emshadweni ngoba sikhuluma ngethonga la kubo nethonga la kaMkhwenyana. Ithonga la kubo lilethe umakoti, ela kaMkhwenyana lamukela umakoti. Uthi mzukulu usize ungayivumi lonto kumakoti wakho. Mhlambe nabaningi le nkulumo engikhulumayo izobasiza. Angibonge ithuba.